type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Hayibo wow, manje uyangididama. Yakhumbula ngikushela ukuthi angisiyo type yakho. Manje why ungifonela ma? Yakhumbula ngicela wala nenamba yakho. Awunathambo wena uyahala. Baqinisile ingwehidla ngemabala. Ngikhumbula ubukisa ngami ngaphose ngakhala. Ngoba sasingeka lutho sihluphekile ekhaya. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Phela ngathi mangqongqotha, dali wena wangikosha. Anginibodila netingwenya mina engayi-afford la Costa. Awuyimawo, sisi bengicela ungalibo. Mina yangisekho lapho, kwa-Espire bengufuna before. Wena bengimele ungifole mfuni, utithathele umthinthi. Sothi ngiyaqoma really, kahle kahle anguva uthini kimi. Bengimele ungifole mfuni, utithathele umthinthi. Uthi ngiyaqoma really, ngibonele mvuba walifola se wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Angifuni umfana abe ndekendeke mina hayibo. Amsela mina ngifuna ukuqina ngifuna ube indoda. Wena bongekho ready bafuna 2 minutes angisima nucleus kimi ndiyaboka. Ngasala ngisibuta uyelele uthi lo mfana sophelele. Ngoba bengisathi ngisambeka pheka maye. Bengifuna kubona uthi la thambo lakhuluma ngalo ngempela khona. Oh my awu yelele. Awu yelele. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ubhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ungibhalela kuba-type yakho sengikuduke nini. Wasangithi type yakho, angikho click yakho. Njengoba ungifonela kuba-type yakho sengikuduke nini.